ngimdedele namhlanje ngiphathele isiphefihlo egwensa umfana wendidane oshaya futhi ushuni wayo indidane kubaba wayo. Angimdedele azivikele yena mayelana naley'nhlelo nokuthi singanika nini le EP yakhe. Nisale. Ngihamba abafana abancane bazodlala ingoma emnandi, phela ngijabule nonke bazonijabulisa. Ngihamba abafana abancane bazodlala ingoma emnandi, phela ngijabule nonke bazonijabulisa. Vulani indlela bebalandeli bomqondo, njengabafana abancane bazonijabulisa. Vulani indlela bebalandeli bomqondo, namba abafana abancane bazonijabulisa. Sanibonani, ngibingelele bonke abathandi bomculo, ngibingelele abalandeli bomasikandi bonke. Khulumayo-ke uthi owakagwensa ozala indidane, kuzala umtengiseni isipikane, ozala indidane bantu ukubhida abaningi ngoba njalo manje intombi bekhulume bonke kuze kuqede umlomo kusuka amadiwe emakhandoni. Uyeke umfana lo, mfana wendidane ongezile ngobubi emculweni, ongezile ngodlame, oze ngengoma nje nokuzojabulisa abantu. Ngapha ngiphathele nangu umframbatha, naye-ke ipokoza kakhathalanini bayalazi abalandeli bamageza sebethi hayi ipokoza liyakhathalana, yilo ipokoza liyakhathalana li. Bafowethu nodadewethu nomama nobaba nonke nje ngokuhlangana kwenu kulo muzi, ngicela ngizocela ukunazisa nje bafowethu ukuthi ithole le ndidane isesitulo, umfana wendidane isesitulo. Angiyazi-ke ingoma ukuthi izowinjani, cha angiyazi, kodwa khona hayi kuyosiza impela ukuthi hayi ongakakhipha sheshe akhipha, ngoba hayi maye sakhipha ngisho i-date impela ukuthi hayi sifikile. Hayi angazi, azizile-ke ngodlame, azizile ngobubi, size ngobuhle nobumnandi. Sizojabulisa abantu, sizojabulisa nina bonke bathandi bomculo kamasikandi. Kunjani? Bafowethu ngithi anginazi nje ukuthi ayisengikhona-ke impela-ke manje ngumfana omncane, kodwa kancane ngakho konke ngoba ngengoma ngabe nginamanga. Ngithi angizoba live nje kahle kahle namhlanje ngizokhuluma nani
i-support bafowethu engipha yona inkulu kakhulu and bengayilindele i-support engaka ukuthi bengagcina ngiyithola kunina. Ngibonge kubo bonke abantu abathi bayowa beze bevuke nathi belokhu nje besibhekile, nabantu futhi abathi ngegama likaMtshengisini angeke sizivume ngabo. Ngaba futhi ngisela amazwi okubonga lapho kulo. Niqhubeke njalo futhi nize nande sikwazi nathi ukuba nesibindi noma kuthiwa mhlambe sekukhona esesikhipha sibe nesibindi njengoba sinesibindi kumanje. Angazi bafowethu ukuthi ngingakubonga kanjani indlela enisapotha ngakhona. Bafowethu nazi ukuthi sithembele kini and samthanda futhi njengoba nisithanda nje futhi njengoba nisinika nje support. Bafowethu-ke kunzima uma ngathiwa ngiyanitshela ukuthi ubani kahle kahle ngisebenzile na. Ngicela ngizale mnyaka abantu engisebenzile nabo mhlawumbe nani niyomangala mangathiwa nabazi abantu engisebenzile nabo. Sebenze ney'khokho ney'nkunzi iy'nsizwa zakwasa kade wasayigudle. Ngaba futhi ngokuhlonipha nje nina nangokuthi ngumuntu owaziyo ukuthi niyazi ukuthi ngiyanazi ukuthi nabantu abafuna ini. Ngithi angeke ngilandele abantu abadlala ngempela lo shuni lo nothandayo kuze ngingaphoxeki bafowethu, kuze ningakhali kwesinye isikhathi njalo. Lo mfana samlinda kangaka, samthemba kangaka, kanti usilethela lokhu okungasijabulisi. Ngabe nginithembile ngafuthi hayi injabulo kuzoba yiyodwa, kuzoba yiyodwa futhi-ke ngumfana obuye naye emangazeke futhi ongazi ukuthi lokhu uthemba lokhu akanakho ukuthi ukuthathaphi. Ngaba futhi ngiyathemba impela, hayi ngiyathemba kodwa angizile-ke ngodlame, angizile ngodlame. Ngaba futhi umsebenzi lo engizowukhipha awuzokuba nje mningi kakhulu, uzoba mbalwa nje. Ngisazi ukuthi nje kahle kahle sanibonani.